أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحى ربك إلى النحل أن يتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Futhi inkosi yakho yayambulela inyosi yathi, yenza izindlu ezintabeni nasezihlahleni nakulokho abakwakhayo. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Surah number 16, Quran chapter 16 of the Quran, verse 68. Allah ukhuluma ngenyosi, ukubaluleka kwenyosi ezimpilweni zethu. Yamuzwa Allah uthini? Uthi ngakhuluma nenyosi, ngayitshela inyosi ukuthi wena yakha imizi yakho, yakhani imizi yenu kuphi? Ezintabeni nasezihlahleni nakuzo zonke izakhiwo ezakhiwa abantu. Yakhani imizi yenu lapho. Allahu akbar. Awuthi ngikutshela isitori senyosi ngoba awusazi, ngiyazi ukuthi awusazi. Bayingcosana abasaziyo. Lalela ngikutshela. One philosopher, unjingalwazi, a great thinker, wakhuluma enye into abantu abangayiboni. Wathi izinyosi uma zinganyamalala one day emhlabeni, zingabi khona ilanga elilodwa kuphela, zingabi khona, abantu bonke abaphila emhlabeni bangasalelwa yinsuku ezine ukuthi bafe bonke. Abantu bonke abaphila emhlabeni, izinyosi uma zinganyamalala ilanga elilodwa, uthi lo njulabuchopho lo njingalwazi, abantu bangasalelwa izinsuku ezine bephila emhlabeni. Allahu akbar. Allah ukhuluma ngani ngenyosi, ukubaluleka kwenyosi empilweni yakho. Ngaphandle kwezinyosi ayikho impilo. Uma ngabe uyifundile ibiology esikolweni ngempilo yenyosi, mina ngiyenzile ngaze ngenze research, nangu Allah kwiQuran usangifundisa futhi. Zonke izihlahla ezikhona, angikhathali ukuthi ezahlobo luni lwesithelo, ezahlobo luni lwesitshalo, zidinga inyosi ukuthi zikhiqize lokho kudla lokho noma lezo zithelo lezo, ukuthi mina nawe sikhona ukudla ama-fruits and vegetables. Inyosi yadingeka. Ngishilo ngithi mangabe uyenzile ibiology esikolweni, uyazi ngikhuluma ngani mangikhuluma ngo-cross pollination. Angithi wazi kahle ukuthi ngikhuluma ngani. Akuzenzakaleli, kudinga inyosi. Allahu akbar. Ukuthi kwenziwe ikhekhe elilodwa loju kudingeka inyosi eziwu-50. Ukuthi kwenziwe ikhekhe elilodwa kudingeka inyosi eziwu-50. Khekhe nje iqeqeba nje elilodwa. Zibuze ke wena ukuthi njengoba ngithola nje isihlahla sonke sigcwele sithe noma intaba yonke nje uthole nje kwenile nje kuthe uju, zingakanani inyosi ade zi-involve okwenzeni lolo luju lolo. Allahu akbar. Lalela-ke, izinyosi azinayo inkosi yey'nyosi, nalokho ubungakwazi. Izinyosi azinayo inkosi yey'nyosi, zinendlovukazi kuphela. Indlovukazi yey'nyosi yisona sidalwa sika Allah engisaziyo okwamanje esinelungelo lokulalwa amadoda amaningi ngesikhathi esisodwa. Angawona amakhosi, ordinary bees. Ilalwa izinyosi eziningi ngesikhathi esisodwa.
and before zilala nayo lezi nyosi lezi kunezinyosi ezisebenzayo ezenza special food, ukudla okuseqophelweni eliphezulu okubizwa ngani ngeroyal jelly. Ziqale zenzele indlovukazi yazo kuqala lokho kudla lokho ukuthi ikudle, ithi mangabe isikudlile khona isibeletho sayo noma amaqanda ayo ezovunda, izoba fertile. Ingakakudli lokho kudla lokho, le nyosi lezi zesilisa azizi kuyo, azilali nayo, ziyayilinda iqale idle kuqala le royal jelly le. Uma ngabe isidlile manje seziyeza-ke manje zilala nayo ukuthi ikhona ukukhiqiza ini, indlovukazi ikhiqiza amaqanda amaningi, inyosi zizokwanda. So my brother, my sister, mawungakaboni ukuthi iQur'ani ingumlingo ovela ku-Allah, ngeke uphinde uyibone. Bengikutshela nje ngempilo yenyosi, kuningi u-Allah uthi kuzo le nyosi lezi kunomuthi wokwelapha, uju liyelapha kuzo le nyosi lezi, uyelashwa wena. Ngaphandle kwale nyosi lezi wena unampilo. Allahu Akbar. Sengathi Allah angasivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.